Sanibona, phinde nginibingelele nje kakhulu nangomzuzu nangalesi sikhathi. Kuhlezi kuthabisa ukuthi sihlangane ngezindaba ezinkulu zikababa wethu ohlala ekhaya ezulwini. Kuhlezi kuyintokozo ukuthi senze intando kaNkulunkulu. Kuhlezi kuyintokozo ukuthi sikhanyiseleke, sikhanyiselane ngeqiniso. Ubaba athanda ukuthi silithole, athanda ukuthi silazi, athanda ukuthi lisize, athanda ukuthi lisiphulukise ngoba sisezikhathini zokugcina lapho khona isikhathi sesingasekho. The only time esinaso njengamanje lesi sincane esinaso isikhathi sokuthi sizisize thina, siziphulukise, sibuyele kuJehova, sibuyele ekwazaneni naye, sibuyele ekwenzeni intando yakhe, sibuyele ekuzisindiseni thina because akekho ongasindisa, akekho ongasiphulukisa, but we are the one responsible for izimpilo zethu because abantu abaningi, I don't know if it is lack of the understanding noma it is just inkani nongafuni ukwamkela ukuthi wonke umuntu responsible for impilo yakhe, wonke umuntu responsible for akwenzayo. Yabo nje umlomo wakho wazi ukuthi wena responsible ukuthi uhambe uyodla ukudla sekuphekwe ebhodweni, wena responsible ukuthi uthathe indishi yakho uziphakele udle, wena responsible uma usomntwana ukuthi ma ngiyacela sakucela ukudla, wena responsible ngokuthi kumele usukume njengamanje uhambe uyozigeza, ugeze izingalo zakho, ugeze emhlane, ugeze zonke izindawo. The fact that you know ukuthi you are responsible for that, kumele sazi ukuthi responsible for impilo yakho as well, responsible for ikusasa lakho as well, responsible for ingale kwethuna ukuthi kuzokwenzakalani ngawe. Akekho umuntu responsible for lokho because abantu abaningi sebezitshela ukuthi no man, umfundisi wami responsible ukuthi ngingene embusweni wezulu, umfundisi wami uzongikhulekela, Nkosi yami athi ayisuke zonke izono zalengane, yongane ifanelekile right njengoba sibhabhadisiwe ke njengamanje isi right isiyongena embusweni wezulu. Cha, bantu bakaNkulunkulu, akukho njalo. Uwena responsible for impilo yakho, uwena responsible for ukuphulukiswa kwakho ngokuvuma ngezindebe zakho ukuthi ngiyamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, ngokukholwa enhlizweni yakho ukuthi ngempela wayifela izono zami, nangokwenza intando kaNkulunkulu ngezandla zakho, nangokuhamba ezindleleni zikaNkulunkulu ngezinyawo zakho, nangokugcina iqiniso kaNkulunkulu ngakho nakho ngempilo yakho yonke. You are the one responsible for impilo yakho, ingumsebenzi wakho. Nesikoleni kusuke kumsebenzi wakho ukuthi usistudishe, ngithi uzifundele wena. Kusuke kumsebenzi wakho ukuthi usistudishe, uzenzele ihomework. Whether uhamba ucela umzali wakho akwenzise, umakhelwane akho wenzise, uthisha wakho ukuthi achazisele, or ucela whoever ongathanda ukuthi umcele, but who is responsible for going getting all that kind of help? You are the one. Ubani kumele sukume. Awukufuna lokho ukuze akuthole kusanesikhathi. Uwena kumele usukume uyokufuna lokho. Uwena kumele usukume ukulangazelele. Uwena kumele usukume ukukhandlekele. Uwena kumele usukume uyokwenza lokho. Uwena kumele usukume uyosebenza, ngithi usebenzele ukuthi uthole ukudla. Uwena kumele usukume uyocenta lapha egcekeni, ucentele ukuthi igceke lakho libe clean. Uwena responsible. If ungakwazi ukuzicentela, uwena responsible ukuthi uthathe imali yakho uthole umuntu ozokusiza akwenzele lokho. You are the one responsible. So ezimpilweni zethu ithina si responsible for yonke into ekhona. Ithina si responsible for ukuthi senzani ngalesikhathi esinikezwe sona, because sonke sinikeziwe isikhathi. Uwena responsible ukuthi osukwini wenzeni, uwena responsible ukuthi kuzokwenzakalani kusasa, because kusasa ufuna ukuhamba endaweni esedolobheni and ufuna ukugqoka le jacket. So uwena responsible ukuthi uyiwashe ngoba ade uyigqokile ngeweekend. It's your responsibility, umusebenzi wakho, of which is something uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba athanda ukuthi asikhumbuzise ngaso sonke isikhathi ukuthi hallo, umsebenzi wakho mntwana, umsebenzi wakho umuntu wami ukuthi wenze lokho nalokho nalokho, umsebenzi wethu sonke. So abanje uNkulunkulu imiyalezo edlulisela kwizwe lonke, udlulisela kumhlaba wonke, udlulisela enkundleni zokuxhumana zonke, udlulisela kuyona yonke indawo. It is because ufuna abantu bazi ukuthi umbuso wezulu wonke umuntu, ufuna bazi ukuthi umthetho wawonke umuntu, ufuna abazi ukuthi intando yakhe yawo wonke umuntu, ufuna azi ukuthi
izwi lakhe is not just talking to izithunywa, is not just talking to ababhishopi, abaprophets, it's not just talking to abashumayelikazi. It's not just talking to those people, but it is talking to everyone ophila emhlabeni, because everyone umenyiwe, everyone uyabizwa, everyone uyalandwa, everyone uyakudeserve ukuphila okuphakade. So sizothi siyakufuna ukuphila okuphakade, but if izwi likaNkulunkulu seliza kuthina lizositshela ukuthi ukuze sikuthole lokho kuphila okuphakade kumele senze u1 no2 no3, singenze u1 no2 no3, sizothi asikufuni kodwa lokho, but sibe sazi kahle ukuthi sifuna ukuphila okuphakade. Uyazi ukuthi ufuna umsebenzi, kodwa ama criteria omsebenzi awu4. Sothi asimfuni umuntu ofika late, asimfuni umuntu emsebenzini ozowenza umathanda, sifuna umuntu olalela umthetho. Ebese bathi sifuna umuntu ono matric, sifuna umuntu mhlawumbe no qualification noma one experience ya 2 years. So these two things kuzomela uzibambe zombili angithi. Kuzomela wazi ukuthi okay lo bangakufuna ngikwenzi. Kuzomela wazi ukuthi lo bakufunayo nginakho yini. Do I have matric? Do I have two years experience? Do I have these things ezidingakalayo? Because these are the criteria adingakalayo so that I can make it to this job. But if wazi ukuthi hey mina ngeke ngisiyahlula nje isikhathi, then usenkingeni. If wazi ukuthi mina nginempelo matric kodwa nginawo 2 years, then usenkingeni. So ukuze ungene uthole i-access to this kind of job, rather get the experience first. Because ushoda ngayo ngithi, if you want to get umsebenzi lo ufunayo, rather fight with le weakness yakho le yokulala njalo uhlezi ubalethe ezintweni zonke. So na uNkulunkulu kungena embusweni wezulu, there is a criteria. Kunento ekumele wayigcine qala, kunezinto okumele ungizenze qala, kunezinto okumele ungazenzi qala, so that you can qualify to enter the kingdom of heaven, so that you can qualify ukubona nokuthola umbuso wezulu ngelinye ilanga, ukuthola ukuphila okuphakade. What are the criteria? They are very simple, they are very easy. Number 1, ziningi izinto ezinyanyeka nezizondeka kubaba uNkulunkulu. Number 1 yini? Ukungawuphuli noma ukungawugcini umthetho wakhe. Exodus 20. If you're going to break all those rules, ethi uNkulunkulu ngebona ufuna ukweba ngekani, uzothi uyadeserve uzongena kanjani? If ethi uNkulunkulu ngiyamnyanya umuntu obulala ochitha igazi elingena cala, wena ufuna ukulichitha ukudlwengula leyo mntwana lo mdlwengula bese uyambulalela khona lapha ehlathini, uzothi uzongena kanjani embusweni wezulu usafuna ukwenza noma usabambelele kwenzeni into engathandeki enkosini? Ufuna ukungena ngenkani wena? Why? Because uNkulunkulu yena ukudalile. Akusebenzi kanjalo lana. There is a criteria. There is a certain rule. Why? Because ezulwini kuphezulu kungcwele kuholy. Akufuneka abantu abazowenza isinomo kanjani lapha yana. Akufuneka abantu abazozenzela umathanda lapha yana. Ku-clean kuhlanzekile. Ufuna ukungena notshwala bakhe ezulwini. Hello. Kuphi khona? Ubutshwala bubo benziwa ba? Was it made by God? Because into yalapha emhlabeni le, into ebanjwe isitha futhi, especially in nowadays. Uzothi wena ngifuna ukungena ngenjalo ezulwini, ngeke kuze kwenzeke. So there are things okumele ukuthi ukhandishe ukuthi awuzenzi, okuphula umthetho kaNkulunkulu, which is a problem. Never break the law of God if you want to make it to heaven. But keep all the laws of God. Never do incwadi yabaseGalatia chapter 5 lapha yana zonke izithelo zenyama, because uyasho ubaba ohlala ekhaya ezulwini ukuthi abenza okunje abasoze balidla ifa lombuso wezulu. Ubufebe, ukuxokozela, ukuthakatha, zonke lezi zinto, the Lord always mentioned them. Awusoze wawuthola umbuso wezulu if you're going to constantly and keep on doing all these things, because azithandeki ziyanyenyeka kubaba ohlala ekhaya ezulwini. Another thing, mele wazi ukuthi ukuze ngingene embusweni wezulu ngidingani. It's simple ke lokho, very very simple. Udinga ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, udinga ukusindiswa, udinga ukuhlengwa, udinga ukubhabhadiswa bese wenza intando kababa ohlala ekhaya ezulwini. And ziningi izinto esingazazi singayiqondi singabantu, right? But yize kunjalo, the only thing, the information, it is packed. Where is it packed? Naila.
ulwazi lugcwele la ukuthi yini into ekuhlalela ukuthi uyenze, yini into ekumele ukuthi uyenze, so that you can fully qualify ungena embusweni wezulu, so that you can fully qualify ukubonana noJesu umfeli wakho ngelinye ilanga. So siphila esikhathini esikanjalo bantu bakaNkulunkulu, lapho kumele si-understand khona ukuthi yonke into ilele kithi, yonke into incike kithi, because you are the one responsible for yourself. You are the one responsible for your life. You are the one responsible for your tomorrow, for your future. Uyazana noJesu, uyakholwa, usumamkelile, uyayenza intando kwababa ohlala ekhaya ezulwini. Ask yourself all those questions. File i-application yakho, gcwalise ulwazi ngawe. Nayi i-post, nasi isimemo sombuso wezulu, umenyiwe nawe. You are invited, but you the one who need to file uyosho ukuthi okay, I accept the invitation. Namna yami application nami ngusibani okwasibani Nkosi yami, ngiyamthanda uJesu njengoNkosi nomsindisi. Nami ngiyafisa ukubona umbuso wezulu. So isihloko sithi nje sithi bazifunela okwabo abamfuna uJehova nosizo. I had a dream nje, and I want to apologize for this dream ukuthi I've lost track ukuthi where do I wrote it, and I know the dream, I remember it perfectly, but the only thing it dates ukuthi ngakade ngiliphuphe ngaluphi usuku, but it was in the month of May. And in this dream I saw one of the guys nje sesifunda nabo esikoleni, sesiyahamba nje kuleli phupho, silebele siyahamba ngemoto, ngathi sihamba nje emini, senza nje izinto nje ezahlukahlukene. So masihamba kale nqola yomlilo, sihamba siyehla senyuka, ebese sima endaweni esestopini kanje. Nasemestopini kuqhamuke another one futhi esasifunda naye. Lo munye meqhamuka siqhubeka siya-interact nje, siyaxoxa, kumnandi, catching up, sasifunda ndawonye, you know, and sihlale nabo, sihlale nje whole day siyaxoxa, sibuka abantu, yabo mahlale etopini nenza zonke izinto enithanda ukuzenza nani. Kuthe kusanjalo, and I was like, mina sengilambile manje guys, futhi sekuntambama manje, asingene la esitolo sithole something because I had money at that time. So masingena esitolo, in my mind ngihamba ngiya kwi-department, obviously kumele sidle healthy, sidle izinto ezi-right, because ama-chips no junk food lezi zinto azikho right, ziyalimaza futhi ziyabulala. So in my mind mina ngithi asigijimeni siyothenga nje lapha ama-fruits. Vele ama-fruits ayasuthisa guys if uzowadla abe maningi. Yabo if uzodla i-aphula, udle ubanana, udle orange, uzowadla same time ndawonye, ayasuthisa. I promise you that. That is what most people bake babuze bathi usutha kanjani ngokudla ama-fruits nama-veggie kuphela. Hayibo uyasuthisa lento le. Uzohlanganisa ubhatata namadumbe nethanga, bese uzodla ubanana ngaphezulu. Hayibo usutha nje into longazalo. So engqondweni yami ngithi hayi, ngoba vele sesitolo ayikho into esingakwazi ukuthi sidle manje, so asitholeni odliwa lihlaza akungama-fruits. Now singene kulesi sitolo and leading them to the department of fruits, and ngibabuza ukuthi ningathanda ukuthi nginithengele maphi ama-fruits because ngiphethe imali. And bona bavele bathi relax, asi-right thina. These two guys. Now mabathi ba-right, ngithi nisho guys yini awukade hleli silambe, nami ngilampile nani, bathi hayi si-right. And ngiyabuka nasemafrijini khona udrink, drink yabekho health nani, futhi ngeke ngivele ngisuke ngithenga amanzi nani, rather singabi nalutho at all. And I was like, kanjani labantu laba kade sihle naba whole day kodwa bathi ba-right. And basala ke mina ngathenga ama-fruits, baba buqama manje nami, but uNkulunkulu immediately he opened my spiritual ears so that I can hear ukuthi bathini. So uma bekhuluma, I could hear them bekude nami bekhuluma bethi, and uyasibhedela lona, ucabanga ukuthi thina sifuna ama-fruits, ucabanga ukuthi iyona nto esidlayo thina le nto. Hayibo, thina sinokudla kwethu esidlayo noma sinezinto zethu esizidlayo thina. And uNkulunkulu in the same environment noma in the same scenario or scene
abuyisa umqondo wami ukuthi oh njengoba kade ngibuka drink mina lapha bona bacabanga utshwala nanani because in the store kusakhona notshwala nanani and uNkulunkulu wakucacisa ukuthi bona engqondweni zabo bayifunela utshwala bayifunela ijunkie bayifunela nje ukudla lokho okujwayelekile okulimazayo futhi okubulalayo and mina never I do not want to give umuntu into ezomlimaza rather azithathele yena azibulale yena not ukuthi afe ngesandla sami. So and in this weekend nje this one esiphuma kuyona the Lord was saying ngihamba nje when I was here at home uNkulunkulu nje ngibusy nje ngihlalele and I'm busy meditating and the Lord was saying ukuthi in as much as yazi ngomqondo nangothando likaNkulunkulu hlezi sithanda ukuthi abantu basizakale hlezi sithanda ukuthi abantu balapheke hlezi sithanda ukuthi abantu bathole ukuhle okuzoba usizo kubona but ekugcineni kosuku noma singabathandela ukuhle kangakanani noma singabathandela ukuthi basizakale kangakanani noma singabathandela ukuthi baphulukiswe kangakanani noma singabathandela ukuthi badle kahle kangakanani noma singabathandela ukuhle nokulungile nokubafanele kangakanani kodwa wabona abanendaba nalokho as long as ibona bezothola abakunqanelayo nabakufunayo ngesikhathi futhi nangomzuzu abafuna ngawo. So abantu siphila nabo njengamanje they do not care ukuthi yini balungele, they do not care ukuthi yini right for imizimba yabo yini right for imphefumulo yabo yini right ukuthi bayenze ngaleso sikhathi nangalo mzuzu but what they want izinkanuko zabo, what they want into abayinqanelayo, what they want is what they are used to, of which it is something engekho right ebabulalayo ebalimazayo engizomba inkinga kubona kusasa ngoba deep down I promise you people of God deep down akekho umzali othanda umntwana wakhe adle into ezomubulala. Ngabe abazali bayiyeka phela ingane eno 2 months ingane egaqa ingakana 6 months mazidla inhlabathi because azazi kodwa yenza njani hayi inhlabathi le because yazi ukuthi izoyilimaza. So unless if umzali eyisiwula ke kwayena thothi nawe eyiphuzela uzoyiyeka ke nengane yakhe iyiphuzele ilimale ife ngendlela engafa ngayo kodwa umzali onothando onentshisekelo onogqozu ofuna ukunakekela ngaso sonke isikhathi uhlezi eyithandele into enhle ingane yakhe uhlezi eyifisela okuhle ingane yakhe uhlezi eyifisela okungcono nokulungile okuzoyisiza okuzoyiphulukisa futhi okuzoyakha ikhule ibe right ingasheshe yancishelwa isikhathi nempilo lapha emhlabeni. So uzama ngakonke okusemandleni akhe ukuthi amyale umntwana wakhe ngokumlungele and but at the end of the day ugcina ezikhethelile akufunayo umntwana wakhe nangakufuni. So ngisho singathanda kangakanani ukuthi abantu bawathole amazwi bathole iqiniso bathole zonke lezi zinto uNkulunkulu yona into ayingiduduza ngayo ukuthi ngisho ngathanda kangakanani ukuthi abantu bahlezi bazi iqiniso bazi konke abakudingayo but bona abakwazi ukuthi lokho bakudinga kangakanani futhi abakakuqondi futhi bazohlezi beqhubeka nokuthi bakhethe lokhu abakufunayo. Kodwa into eyinkinga kakhulu ke ukuthi lama bad decisions abo they lead to worse consequences egcineni because umuntu ophuzayo ngaphelelwa isikhathi nanoma inini lapha kuliya tavern ingaphelelwa umzuzu nanoma inini lapha la ekhona ama consequences ika alokho ke. Kodwa ngokuba umzali unothando into ayenzayo iyodwa uyamlinda umntwana wakhe uyamlinda aze abuyelwe ingqondo abuyele ekhaya abuyele kwimiyalelo futhi abuyele kokumlungele athi umzali okay it's okay ngoba akakufuna ukuthi ngiyekeni uzoyibuyela yena thi ingane isayodlala iyabizwa hayi bawazodla bayimemeza wazodla phela iqhubeka idlala athi hayi ngiyekeni uzozwisisa uma sesikhala sesibhlungu ukuthi ulambile bese yabuya kuthiwa ukudla kwakhe kuthathe nikubeke. So ikanjalo nalendaba especially when it comes to uNkulunkulu iqiniso lakhe uzolibeka lisabalalise kubantwana bakhe bese kuzoba kuwena ukuthi unqanqathe uzinhlanhlathe uzishaye izinto kweni uyishaye emahlathini uyishaye zonke lezi zindawo uzohamba kodwa ubuyelwe ingqondo ebese mase usubuya uzokufica nakho ukudla kwakho
Uzofica naku kwi-microwave, uzofica naku kuphekiwe, naku kulinde wena. So abantu noma bengazisakaza bezilahlekisa benze zonke izinto abazenzayo, but uNkulunkulu usayibekile imiyalezo yakhe. uNkulunkulu usakubekile konke athanda ukuthi babe nakho. That is why amazwi akhe hlezi wadlulise washiya khona if noma kungenama viewers, kungena lutho, but uNkulunkulu uyazi ukuthi they will go and go and go and around the world and they will come back for the truth. They will come back for uNkulunkulu, bazomfuna. But unfortunately ukuthi awazi ukuthi mawusa lapha emhlabeni uzoba nesikhathi esaneleni ukuthi uhamba uzobuya noma uzophelela lapha ekhambeni kwakho. That is the worst and the unfortunate parts out of yonke lento. And because ukufa kuhlezi kula outside the door, kuhlezi kulindile ukuthi kungathatha nombani nanoma yinini nanoma ikanjani uma sekufuna. So we need to understand abantu bakaNkulunkulu ukuthi uJehova uyathanda ukuthi abantu baphulukiswe, uyathanda ukuthi iqiniso balazi, uyathanda ukuthi basindiswe. That is why elibele isinuweba kangaka isikhathi. That is why wasinuweba futhi nangomhla woNoah ethi ngenani emkhumbini, ngenani emkhumbini, ngenani emkhumbini. Iminyaka, sorry ngiyaxolisa ngalokho, iminyaka ngenani emkhumbini, iminyaka ngenani emkhumbini, iminyaka ngenani emkhumbini. Ezama uNkulunkulu ukuthi mhlasimbe bawubuyelwa zingqondo, mhlasimbe bawuhlakanipha, mhlasimbe bawazi bawuqonda ukuthi ngibathanda kangakanani, bawazi bawuqonda ukuthi ngibalangazelela kangakanani, bawazi bawuqonda ukuthi bakudinga kangakanani ukusindiswa nokuhlengwa, ngoba ngeke baze bawathanda amanzi mase esebashaya, esebabhubhisa, eseqeda ngabo. So namhlanje uNkulunkulu usabekezela, ebekezela ukuthi abantwana bakhe babuyele eqinisweni, ngoba uzobhubhisa ngomlilo njengamanje. And njengoba ezobhubhisa ngomlilo akekho uzosinda. Bathi iqiniso lakhe ilona bengakuphulukisa likusindise wena ungabhubhi lo mlilo lo ozayo. Ungabhubhi kulokusha lokho uNkulunkulu azokuletha, ezokuqothula yonke inhlobo yesono, yonke uhlobo ledemoni, yonke uhlobo lwento enyanyekayo la emhlabeni wakhe. Ngeqiniso lakhe befuna ukuthi usindise wena. So uzolibeka iqiniso lakhe. Akuyeke unhlanhlathe. Bese ethi mhlawumbe masubuyele ingqondo uzobuya uzothatha iqiniso, uzobuya uzodla ukudla komphefumulo, uzobuya uzodla ukudla okudingayo ukulambele. Because nje manje akakabona ukuthi ukulambele. Usabona kumnandi ukudlala, kusemnandi ukudlala lapha eminyanga ngithi. Kusemnandi ukushona le nale kwenza whatever uthanda ukuthi uyenze. Kusemnandi lokho. Iqiniso lakhe awukakalifuni. But uzolibeka akubekele lona very very safely. But be careful. Ungafile ufele lapha ngaphandle ungakalitholi. Ungafike ufele lapha phandle usalambile emphefumulweni. So isihloko sithini? Abantu abamfuna uJehova, bafuna lokho abakufunayo. But yena uyabafuna yazi. And into ebuhlungu kakhulu ukuthi yabo umuntu umthanda yena engakuthanda ngenandaba nawe. Uyibuza ukuthi ngingenza njani ukuthi ngimtshengise ukuthi ngiyamthanda. Ngingenza njani Nkosi yami? Umfana thizeni nje olungile noma ongathatheki serious. Abo laba bafana laba bama-nerds, thola ukuthi yonke into yakhe nje right empilweni yakhe, unemali usebenza kahle, yonke into nje yakhe normal. But impilo yakhe ila. Sengisho ukuthi akazithanda izinto eziningi, akazimbandakanya ezintweni eziningi, but yena nje ufunela lo muntu wesifazane oyedwa. Kanti lo muntu wesifazane amfunayo yedwa yena usathanda ama-blesser, usathanda imali, usathanda ubunalo, usathanda zonke lezi zinto. So leli soka lizozama ngakho konke okusemandleni ukuthi limtshengise ukuthi liyamthanda. Lizame limthengele ama-gift, lizame limvakashele, lizame limsize, lizame yonke into, lizama yonke indlela. Because yena deep within uyathanda ukuthi lo wesifazane aqonde ukuthi umthanda kangakanani. Aqonde ukuthi umlangazelela kangakanani. But yena self akanendaba. Akaliboni inhlobo loluthando. Akamboni, umbona njengomfana nje wasenext door. But libele emlinda. Izimshaya impilo, sisi, izimshaya impilo. And mayisimshayela aphinde futhi
lo bhuti qhubeke futhi samthande njalo. Semeza uNkulunkulu. Abantu abamfunanga, bamnyanyile, bamshiyile. Ethi siyalila uNkulunkulu sidle kanjani, bakushiya abantu lokho bangafuni ukudla, bafuna ukudla lokho kuzobabulala. Athi uNkulunkulu uthi it's okay fine. Azoqhubeka abe khona ama-fruits, soqhubeka abe khona ama-veg. Abantu basebuyele izingqondo bazobuyela bazodla lokho kufanelekile. Athi uNkulunkulu okay ngoba abantu benza zonke izono. Okay fine akaqhubeka ntshontshe. But yabo mase sesejele izombuyela ingqondo lapha mase sehleli yedwa uzobe sekhala. And lapho ngizobe sengisebenzisa abameli ukuthi bamkhiphe ngeparole. Mase sibuyile ngempela ingqondo uzobe se right, uzobe sebuyela endleleni ukuthi angintshontsho. So siphila isikhathi lapho khona abantu abaningi abazanga ukuthi yini abayidingayo, abayidinga ngemphefumulo yabo, edinga ukuthi baphulukise. Abakwazanga ukudla okufanelekile, abakwazanga ukudla kwempilo, abakwazanga ukudla kuzobaphulukisa, kubasindise, kubasiza izintweni zonke. So njengoba bengakwazanga, uNkulunkulu uyakugcina. Athi kulungile. Abanhlanhlathe nje banhlanhlathe bayitshela ukuthi bahlakaniphile, bazobuya, bazokudinga. And incwadi Amos chapter 8 iyona ebuhlungu kakhulu ukuthi nje indlala yezwi kaNkulunkulu. Izintombi ezinhle, uqala lapha verse 11. Izintombi ezinhle nezinsizwa ezinhle zobe sezifuna sezizulazula izinloka hawe iBhayibheli konjoba laba beshumayela kodwa ngasengatholakala. So asimfuneni manje uJehova setholakala, simbize saseduzane. Because uJehova usithandile, usifunile, usibizile, usilangazelelile. Bathi abantu abamfunanga. Abantu bamnyanyile, abantu bamzondile. Abantu baziqhubekela nezimpilo zabo, baziqhubekela nabakufunayo, just like those guys beThayibona bazosijwayela kabi. Ucabanga ukuthi thina sifuna ama-fruits, ucabanga ukuthi thina sifuna lezi zinto. Hey thina sifuna into zethu thina. Hayibo thina sifuna ngokwethu, sifuna ukuright, sifuna ukuzosithi kancane zibaba. Ukuzosenza igazi lezokugijima kancane. And another thing uNkulunkulu aseka mention last week yazi ngizihambela nje ngibuye emsebenzini uNkulunkulu ukuthi these things zidala izinkanuko kakhulu, like ukhalele usijwayele ukuthi ngidla ama-chips njalo mangiqeda ukudla, ngidla ama-cake njalo mangiqeda ukudla. Lezi zinto zohlezi uyihalela and isohamba isikhathi zigcine ngasatholakala. Because ukubona ngisho umuntu mehalela into ukuthi uyayifuna ngempela, ayilangazelele aze azulazule. It's just like the more izinkanuko zinyuka ziyaphezulu, ziya ngenhla, the more umuntu into elibele ifuna noma engasathandi, uma engayitholi afise ngisho ukufa, aphile impilo miserable. Kufana nokuhala, it's like ngihalela ama-chips. The more zijwayeza this kind of junk food, uyayifuna uyongqongqozela ngisho ey'tolo ebusuku bangqongqozela ufuna ama-chips, ufuna lokhu nalokhu. That is why abantu abaningi ubabona bengalala ebusuku bezulazula thola ukuthi umuntu ngiphuza this kind of alcohol, bayozulazula ama-club, bafuna lolo tshwala-ke lobo abufunayo, bawela lala basafuna iclub elivuliwe, bafuna itavern evuliwe la bezothola khona lento abayifunayo. Why? Because this addiction isuke isingaphezulu, isibengame ngale ndlela esimanga ukuthi lento sebelibele beyilangazelele. Even nogwayi, the reason why sebebhizi becela amashumi, sokucela ishumi nanombani, ngisho ukuthi ucele ngaleni uhlangana nombani usufuna lelo shumi, because lento isingaphezulu, this addiction isingaphezulu kwakho ngasingendlela eyisimanga. So kumele sazi singabantu ukuthi all these things ulibele uthi wena mina ngifuna lokho engikufunayo zizohamba ziphele lezi zinto, because number 1 azenziwanga uNkulunkulu, number 2 uyazenyanya uNkulunkulu, number 3 ijudgment iyeza kakhulu. So the more uyifuna wena uhlala kuzona, uthanda zona, uzothi sithi mase singasayi-provide, because sithi asinendaba nenkanuko yakho, asinendaba ukuthi uyayithanda lento, asinendaba ukuthi uyayilangazelela lento, asinendaba ukuthi usuphila ngayo lento, asinendaba nako konke lokho. Sothi mase sikuphuca zonke lezi zinto, abantu la khona bezophenduka khona izilwane-ke nezindlavini ongakaze wazibona. That is why sabona abantu betapa nani, because sebefuna ngenkani lezi zinto lezi yamahala, lezi abangazidingi futhi ekugcineni kosuku. Ngakho-ke uJehova ulibele elinde wena, ekulindile kancane,
elinde wena muntu neqiniso lakhe elizokuphulukisa wena ekufeni. So buyela kuye uzisindise ngoba ukuthandela lokho futhi ukuthandela ukuphila. Siyazi ukuthi awumfunanga uJehova, siyazi ukuthi awumazanga, awumqondanga futhi uyifunela inkanuko zakho, wafuna ukugijimela ezintweni eziningi ezikhona zalapha emhlabeni. But izohamba zihambe siphele. But uJehova kuphela ungapheli. uJehova kuphela uhlezi emile. uJehova kuphela uzohleze kondla ekunakekela ngazo zonke izinto ozidingayo. Lokho lapha emhlabeni kuyaphela. Uthi afika esitolo bufuna ama-chips thizeni kuthiwa awekho. Angabe khona for isikhathi eside futhi. Uthi ufuna ukuthi kuthiwa ayikho. But ube siphilela ngokuthi siyitshalele nani. uNkulunkulu bese hleze sigixabeza ngezinto esihleze sibusisa ngazo. Yebo uma utshalile thola ukuthi uzotshala nje imbewu, ufaka imbewu 100. Imagine ukudla ngelasi isikhathi singakanani. Uzokuthi ufike uthi uyafika kuthiwa akukho engadini yakho. Never. Unless if ingayona isizini yakho. But into uma uyidinga ngempela uyidla uzwe idele. Into mayidingeka emzimbeni wakho uyayithola. Njengamanje ngoba ubusika imizimba yethu idinga ukudla oku-right amathanga. That is why kade mila siyawathola. Imizimba yethu idinga ukudla ozoboost i-iron. That is why njengamanje ubhontshisi siyawuthola. Njengamanje ispinach siyasithola. Njengamanje ubeetroot siyawuthola. Because izinto ezidingwa yithina ngithi. Hayi esifuna, hayi sinxanelayo. So uJehova ubathandela abantu, ubathandela iqiniso, wabalangazelela, wabafuna, wabalandela, wabacinga, wabenzela konke. But bona bamfunanga. And efuna ukukusiza uNkulunkulu, efuna ukukulapha, efuna ukukunakekela, wangamfuna wena. But buyela kuJehova namhlanje. Usakuthanda, usakufuna. That is why usaphila. That is why usaphefumula. That is why come back to the Lord. The Lord loves you with all his heart. He's seeking you. He's seeking your heart. He's seeking your life. Because ufuna ukubona ukuphila nokuphakade. Because nje benani. Inibusise kakhulu. Hleze wazi ukuthi impilo yakhe isezandleni zakho. Wena ungazisiza, ungaziphulukisa. Umbuzo uthi uyamfuna yini uJehova? Umbuzo uthi yakufuna yini ukuphila okuphakade? Umbuzo uthi yakufuna yini ukuphulukisa? Umbuzo uthi yakufuna yini ukusindisa? Kulele kuwena. Kulele izandla zakho. Kulele emandleni akho. Kulele kona konke ongakwenza for wena, for impilo yakho, for ikusasa lakho. Ngoba ingawe le ndaba, ngomphefumulo wakho, ngokuphulukisa kwakho, ngokusindisa kwakho. uNkulunkulu ngiyanithanda kakhulu. Ngithanda nani ngendlela nithanda ngayo. So singakhohlwa ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba uyasizonda isono futhi uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Khona nje ezinye inkundla zokuxhumana which is TikTok where there's short clips 10 minutes. uLihlithemba khona, and then on Instagram Lihlithemba Wena Mzobe, which is the same videos akhona ku TikTok, and on Facebook uLihlithemba Mzobe. So nje cela nje niphinde nidlulisele imiyalezo nakwabanye bathole ukuphulukisa. Hleze nazi ukuthi uJehova is seeking you. uJehova uyanilandela, uJehova uyanibiza ngoba uyanithanda. So zisindiseni nimfune esatholakala, nimbize saseduzane ukuze ungazisole kusasa. Because nje benani busise kakhulu. Amen.